Ngiyanibekelela abantwana benkosi enkulu eThixeni bamaNazaretha. Sizovula inkonzo yethu esinikeza inabashu isabatha lokuqala lokuhlangana omkhulu uJulayi. Ngokuqala sifunde umthandazo wesabatha. Sizocela uMshumayeli uGcwensa wasenhlanzini asole ngomthandazo wesabatha inkosi Moses. Zoe Sabatha Imini Sabatha mayibiyinhle kwabangcwele. Sandulelo sesihlabelelo somthandazo wesabatha. Masuk Kristiana ze amen. Amen. Leli thuba sizonikeza itshali libandla intaba yepheza kuba khulume konke ukuhle kwaziwa libandla inkosi babusisa. Ibese lodwa lanele lisinendedelani inkosi inkosisa. Ngiyakhetha uNyazezulu. Manazaretha amahle ngicela inkosi yasebuhleni ihlale olimini lami ngikhuluma ukuthandwa yiyo ngingakhuluma ukuthandwa yimi. Isishilo inkosi athi kulokhuluma thina ntsha siyintsha yebandla. Ngizocela ukuqinisa kakhulu ngala ngaseyinganeni intsha
ngoba ubaba unike thina intsha ukuthi sengathi thina ntsha singakhula ngemqondo kodwa singakhuli ngenyama. Imqondo yethu ikhule kakhulu, singajabuleli ukuthi namhlanje siyazalwa i-birthday siyakhula kodwa umqondo usele emumva. Amen. Manazaretha amahle makhosazana kakhulu kuzophunywa kiwe entanda. Uma kuyiwe entanda akiwa kodlala. Inzima indaba yasentanda ngoba yali umthandazo ojulile ngeke ngawushola ngoba uno anti. Kodwa wona umthandazo ojulile. Akuyona indawo ongayihamba noma kanjani. Futhi akuyona indawo leya ukuthi uphome trip noma wena uzohamba ucaka ngezimoto. Makhosazana intanda indawo yokuthandaza ebalekile enkosazaneni yesonto. Ngoba akahamba umuntu entanda engabhabhadisiwe. Uhamba umuntu obhabhadisiwe entanda. Makhosazana akezama ukuyiphatha kahle. Siyeke lezinto esiyifaka ethunywayo. Lezo inwele ayisebenzi kuleli bandla. Leli bandla kusebenza intando yonyazi. Amen. Siyeke makhosazana ukuthi masihamba siya entanda khona bazofika ntambama bengasawuzwanga umthetho. Nginako makhosazana engakusho ngonyazi elingenzele kona nelikwenzile emzini kababa kodwa ngibona ukuthi ngoba siya entanda sonke sifiki futhi asizizwe yayo. Khona bofika ngezimoto zabayeni babo. Angaze ngizwe ukuthi intombi nomyeni ingakashadi. Inkosazana iba nomyeni ngoba isisemzini ngoba lithi ibhuku intombi ayihlangana nomyeni wayo. Uma ihlangane nayo isithukile amalunga omzimba yophelezela abazele ekhayishada. Wena kotete umlwane nomkhwena wakho ngoba nangu akhawula leza kwaze zo anti ngeke kwenze lutho. Mina-ke bantakwethu ngiyazi impesenya ngisho nasema-university siyayazi lo anti lowo okuthiwa anti Ntaka baba nesibongo sami sabalula kwathiwa Ntaka. Mhlawumbe kube kwathiwa noJiyeza ngabe kungcono ngoba singabe side. Uma nithiwa siyayazi abantu bakantaka ozothi siyohlolwa. Cha, akona umthetho wami lo usebhukwini lentombi. Usho kanjalo ngoba vese ufika wena la ufika entanda umthetho usufundiwe wazi. Uyaphelezela nje uphuma itrip. Ufika konke sekwenziwe ngeke uze wazike ngofika konke sekwenziwe nebhuku lakho lentombi ephelele silifundiwe. Bakwethu noma ungathola ingane uncane noma ungaqhuzwa u-underage akusho ukuthi lokho uyinkosazana ku-underage. Buyele eceleni usumama. Amen. Emva komama. Noma ngabe usuthanda kangakanani uhlulile phela umthetho wawuyeka uhlulile wawuyeka shela thina sikhona. Amen. Makhosazana kunalezi ikete enifakayo. Lezi ikete zikhuzwa minyaka yonke kodwa ungathi kuthiwa kuyani nezi 1000 ngonyaka ozayo. Siyakhuza namhlanje futhi ungathi ngizothi kuyani neza 2000 ngonyaka ozayo. Kanti asizwa ngani bantakwethu. Asilalele phela la ekhaya kudayisa umzimba sizosonda. Intombi nje ayinike yona isithunzi. Uma uyintombi elulu ungazazi ukuthi unamba bani, ufanele ngoba uzazi ukuthi unamba bani. Uyintombi, umama, umfana awuzazi. Ingakho kuzogqoka noma yintoni la esontweni. Kungcono nje manje ufake ibhayi lakho ukuze kuyovala uhlangano. Makhosazana ake siphatheni kahle. Ubuntombi bakwethu buyasetshenzelwa. Intombi kazi umntombi akumane nje ubeke endleleni buyasetshenzelwa. Ngoba uba intombi ngempela uyathuka futhi. Amukho ongakusho. Njoba ngisho ngithi nami bayangisho. Webantwana besikole.
unyazi liyasithandazela ukuthi asiphase ezikoleni. Unesifundo esinzima kabi imaths. Uzosiphasa kanjani lesifundo uma wena uhlala ngegama likaNtaka? Uthi uNtaka siyaya kuyena. Mina lehleni bakwethu kuyahlolwa emazweni akithi ethempelini. Lehleni sihlolela ukuthi siyoyibongela kubaba siphethe yonke into enhloko ayicabanga. Siyobonga kubaba. Hayi ukuthi uze kumina. Ungayi intombi mangathanda ukuya phezulu cha uphoqiwe lehleni. Uyothandana. Okunye amakhosazana amahle ekufuneka sikwazi. Thina njengoba siyintombi zebandla. Intombi yabonakala ukuthi seyonakele ibele eceleni. Uphu 22. Ngoba inkosazana bayisiyonakele ibizwa ngo13. Kodwa ayizonanga le nkosazana u22 wakho nuphi? Oyonile. Wemakhosazana singabi ground. Lokudlala umuntu adlalele kuwena egcineni yogida umgido oqephuza umgidi. Wena ngala umisiwa awugida wenzile ukuthi ngaphela wena uyinto engcolile. Yena useclean kodwa uzenzanga. Anihlanipheni makhosazana singabi izilima. Zazi ngokuwena uyithande uyintombi yakwenu. Bakwethu antu bayasiyana. Ubaba uyasiyana. Iziphi yalesidingayo. Kodwa koze kulungela esontweni mhla kwaqiniyala emathempelini. Ngoba ithempeli njengoba sibangaka la siphuma emathempelini. Uma wena mama mkhokheli ungayazi ingane yakho ukuthi intombi izokwazi ukuphi umkhokheli. Waphela ethempelini ngiphethe intombi. Awazi ukuthi intombi ngempela noma amahantonto noma yini. Uzokwazelwa ubaniki ukuthi uzothumela ekheni uthakele ekheni cha kusho intombi ethandayo. Ungaduduli ingane uthayizela. Ngoba la sizothi cha nganyami uhlola umuntu othandayo siyisa izipho zethu kuba beyihloliwe neqanikiwe. Makhosazana asiphatheni kahle. Amen. Kuyiwa eKenani nangiqondi imoho. Nanibonakala ke imoho niqonde emaceleni anive nibabi maniqondile imoho. Ungathi ngazinzinje amadoda ongawazi ukuthi avilaphi. Ake silungiseni bantawethu. Njengoba siyita yebandla. Khona into kufanele siyazi sebancane. Kusuka enkosini emakhosini onke. Inkosi engikhulele kuyona kakhulu inyanga yezulu. Angaze ngizwe kuthiwa inkosi inesikhwama esibhalwe ukuthi Nazareth Baptist Church. Phela isonto lethu iNazareth Baptist Church. Asale sibe khona isikhwama leli bandla. Kodwa izikhwama zenziwa emathempelini ngoba silungiselela uJehova ngithi. Amen. Ngitshela mina abantu abancane intsha. Ukuthi asithi masikhula sibuka iflag yakababa uzowahaheli. Ngoba imphefumulo yabantu leya. Yebo. Uhlanganise umuntu ohluphekayo. Nomuntu oyibongela usizi lakhe wafaka u5 rand, wafaka u20 rand, wafaka u30 rand, kwagcina sewo 2000 abalele. Sikhafela kanjani? Ngoba yamali yakuyona yethu eyonyazi. Yebo, amen. Uma uyonyazini uyobonga ukuthi baba ngiyabonga ungiphile ukuthi nokuthi. Phela bakufuneka ibhenki imali yakhe bayithanda. Akayibhekele thina nje. Uyibhekela yena ngesibongo sakhe. Mangicabanga siyazi sonke ukuthi unyazi lezulu olwakashembe. Amen. Ebhenki mawubheka ngeke ubheke ngesinye isibongo ubiza isibongo sakho. Ubani onganalo ma-right wentsha yokukhipha imali kababa ebhenki eyibheke ngesibongo sakhe ngowakantanga ngowakashezi ngowakabani ngiyikhipha imali yakashezi ngowakantanga phela kashembe ifunelana Manazareth amahle asingayihafeli ngempela into kashembe ngoba iyaphi ifanele yena.
Amen. Event eyakuba uphiwe wayibonela ukuthi kufuneka ngiyibekele. Kuyimanje inkosi isakhele naso isikole ngezakhe siyofunda manje siyoqedela manje. Nongathanda uyoqedela. Lesa sikole bakwethu mangicabanga njengoba ngishilontsha ngathi akukazi kuthiwe khona isikhwama esibhalwe ukuthi Nazareth Baptist Church. Ubaba ukhuphula thina ngoba sizothi shembe phakathi ushembe umholi wethu. Amen. Umholi wethu thina uNkulunkulu wethu usakhela isikole, usakhela izinto eziphambili. Kodwa egcineni thina ibongo sizoyifuna. Wena ngithemba takwethu asikhule ngemqondo. Singakhuli ngemizimba. Ukhafela into kaBaba eyakhe. Uyiphiwa abantu bakhe abahluphekayo. Bayabonga bayacela Baba. Sengathi konke lezi zinto abaziphuba akayilandele manje abantu. Khanga wena imali onikele ngayo ayifinish 500. Singayibala manje siyikhiphe sikunike uye kuBaba nemali yakhe ayiphiwa abantu. Ngoba mhlamba unikele. Into yebandla inkunzi sematholeni bakwethu. Amen. Uma thina sizobuyela phansi kanti sakhela izinto ezikaBaba sibonje ngezinto zethu cha kaBaba isonto lithi Nazareth Baptist Church isonto lelo. Amen. Ngibongela into yasenanda namaphethelo. Into yasenanda namaphethelo kwawa isigqoko saBaba ePhakameni. Kodwa zafika ingane sizoxoxa nazo. Zangixoxela sahlanganisa ukuthi kufuneka senze njani futhi lento siyenzile ePhakameni nangempela sayenza intsha namaphethelo lonke sangathunyazwe ezulu ngayikhumbula. Amen. Makhosazana asingaqali ngeyimoto. Inkosazana ehlala ngeyimoto iqomile ihambe entanda igibela imoto inezinto zonke ezimnandi entanda mayentanda. Namhlanje ithi mayelele suki inantswa ibona iphepho ehlahleni. Isiyabangala intethelelo. Ithi kodwa ithola ukuphumula. Ngoba yehlanganela namakhosazana engaseyona. Makhosazana asiphatheni kahle. Futhi okwesibili umuntu akazi indawo ayibekelwe yona. Angikaze ngizwe kuthiwa ku25 ungena umshumayeli wahlala phansi. Ugada ngaphandle. Azathe enganeni ngihlabelele igama elithi usho ngebhesi. Amen. Ngazi mina ukuthi umshumayeli uhlala ngaphandle agade ingane akangeni phakathi 25 ngoba ingane mazinenkinga 25 bakhona oanti bazo. Amen. Oanti kuyahlangana nabo uxoxe nabo. Abazali abafuna ugezi baba namhlanje. Khabe sibaningi sibangane kuningane ezonakele kodwa awuzange uyikhiphe imbuzi yogezi ithempele, awuyikhiphanga imbuzi yogezi unyazi, awuyikhiphanga imbuzi yogezi isipholi odula namhlanje. Uzothatha siphi isibusiso? Ngoba ingane yakho yonakele kodwa ufuna ugezi. Uzusho ukuthi nezabanye zonakala zangageza nyanga ngiyiza ngigeze. Ukhona kuliphi bandla? Sengathi uNazareth singayibona sobani sikhumbule safika kanjani la. Singakhohlwa ukuthi safika kanjani kunjani. Ngiyacela laba bangibhalayo emafonini ngiyazezulu. Ngelinye ilanga ngikhumbula abazali bami ngoba ngisenabo. Ngithi mhlambe ngidlula kanjena njengoba abazali ngisenabo. Ngikhale bese kubeka phela shembe ngikhumbule kodwa ikhona inyazi yezulu. Lizophendulela. Siyacela-ke baba ukuthi ingane sengathi shemangela zona ey'nhlizweni zazo. Uziphone beza abaphilayo. Uziphe inhlonipho ngoba cha inhlonipho iphelile. Njengamanje ilalele kahle njengoba siyimanje. Kodwa ungathola mawuphenye nansuka ama-earphone asendlebeni. Into kashemba izwakali. Izinto ezenzeka nako-25 lezo. Makhosazana ufuneka ushembe sizimbona afike kuwena ungawedwa njengoPilato.
asizwa mangabe sitshelwa o-anti konke okusho o-anti sithatha indiva igade boma wethu umnikelo wenkosazana awungene ngendlela yenkosazana ngoba ungabona zenza nje mhlawumbe umnikelo ungeniswa umkhokheli phela ingelo seyizojaha nje lapha umama ngokushesha izwe kamama iganile izoqoma iyahambe umama ngoba umnikelo wayo uvese udukile uma ufika esipholi ukuze ukuthi umphathi ozomfica uzobuza ukuthi wakephi nendawo uzobe sekukhombisa u-anti wakuleyo ndawo wezwela kini imnikelo yakho ingene ngendlela efanele ngiyayibongela ngiyakhetha inkosi yasebusheni unyazi lwezulu mina igama lami langempela ngikuthokozile ngwakaMahlaba elokudlala lesonto ukuphila ngokosa lokhulumayo nami ngizocela kakhulu emakhosazaneni ngonyakazayo ngiyamelelwa antanga ngiyathatha njalo ngizokhuluma makhosazane ngicela njengoba antanga deso kaniphathe kahle luyasiyala unyazi kakuzwakali ngithe ngiyakhuluma nayizolo igqoka u2 inch wesiketi yantshela ukuthi wathi uba unyazi asingashawa uba basho ukuthi ezani into engeyona umthetho webandla asimshayi siyalethusa ingane ebelethethe isipakapaka samanzi iphuma emfuleni empompini ibambisana nomfana ngisengabuza emakhosazana ayikhona inkosazana mhlawumbe yangakini ethempeleni ibambisa isigubhu uhambe endlini ayikhona hayi makhosazane ngicela silalele amazwi onyazi eseza kulo la ekhaya makhosazane kathi uthi bengahlolo usuku umuntu ezazi angene ehlolweni niyasiphoxa niphoxa mina kakhulukazi neminyaka engama-50 nokuyisihlanu ngiyintombi intombi bakwethu angibantombazane mina ngiyintombi yaqala bomama musana ungene njalo zamakhosazane ngoba nehlula vele emakhaya amakhosazane amhlanganela phethu abaphathi ekhaya phetho wena iphuma kanjani ingane ekhaya seyo intombi izithole seyilele phambi komama kodwa yona intombi utheni wena njengoba esho kantaka ukuthi indaba iqale bakhokheli mina zami ingane ngiyiphethe zewunyazi lezulu ziyahlolo mina ngisesibonakalisweni webakwethu kumshumayela undwandwe nomkhokheli umakhanya mase ngishona ingane ngoDisemba ngitshela umkhokheli ethi mphathi sondela hlola iy'ngane zifike zi-right ngijabulile ngizibona iy'ngane zethempeli engikulona lonyazi ziphethe itifiketi makhosazane iphatheni kahle bantakwethu uNkulunkulu unyazi lezulu lingisize shembe lingibekele u-antaka ngenzela abantu abangizonda ngazo bethi angikhale manje ngiyakhala
angazi lengane kantakezi njengoba dishumayela nje senezitha nje igcwele wonke umuntu ezohlangana nazo la ngaphandle usigcinele untaka baba ngoba ngaphandle kwakho lo msebenzi ngeke uqhubeke loba sibeke nje siqinise thina lesingazi besikhona sizintombi singazi ukuthi intombi yahlolo ngoba kuba mina ngizaqala ukuhlola noma 51 years nje ngingathemeka ngathi hayibo angilapho mina hayibo ngilapho wathi uzobona kanjani intombi ingeke ngoba ufoma nje inakabona bonke iqala incwadi kaJohn verse 30 noma angayifundisho ngekhanda ukuthi uyayazi keshisele makhosazana ngisizeni sizunyazi lwezulu siphathele kahle incwadi kaJohn verse 30 ifundela baba ngihambe sekonakela ngakhula yena nginciphe mina Amen. Siyami uyabathanda abanye uNkulunkulu uphelele okhulumayo uThabisile wakamlambi entabeni zaseClermont Manazaretha amahle sibiziwe inkosi yeSabatha sebekhulumile kakhulu anti njengoba ngikuqile ngizobabaza Nkosi yamakhosi awulingana sona lutho emhlabeni ngonyaka ka2015 ngihanjelwe ubaba ngaphelelwa umsebenzi Nkosi yamakhosi ngihamba ihearing isikhathi esingango 9 months ngamkhuluma Nkosi yamakhosi ngingabe ngisazi ukhuluma isingisi ugcina usubhedwa uhlangene nabamhlobo kodwa yena ngoba yena uNkulunkulu nemfihlo wazi Nkosi ukuthi ungibekeleni Manazaretha ngiyacela sengathi uNkulunkulu angasikhumbula omunye umuntu eyiNazaretha evelelo intebe ungamhleki ungamfaki eFacebook yibi lento Manazaretha isingene kakhulu esontweni ingalokho ngithandazise Manazaretha ukunomkhokheli ngiyamphamisa kakhulu wahamba wayongibika Nkosini yamakhosi wathi Nkosi yamakhosi ngomntwana la ushonele ubaba wakhe aphelele umsebenzi cela Nkosi umkhumbule lelicala nihamba liphela usebona Nkosi yamakhosi wena uThixo mkhokheli ushonela ukuthi aliphele icala ithishemba kamuphe omunye umsebenzi hayi Manazaretha mina ngitohozi ngiyasebenza ngawe shebe uNkulunkulu bengikhala Manazaretha abanye bayazi ngangikhala ngasazi ungekho umthandazo engangawuthandazi ngoba ngangasazi ukuthi shebe konakele kodwa ngiyazileza ukuthi ngihamba ngibuye eKenana kuFebruary
wafika ngosiphambi kwami wamkhombisa ukuthi wena uNkulunkulu uthemba selamakhosi intana usukhale kakhulu thina beshebe sokuthi umsebenzi ongaphelile kusemakhosi angazi uzobona ngani impilo ezokubonga ngoba ngisho abazali bami nogogo bami nokhokho bami abakazi bayenze lento engenzi njengoba ngikhuluma la ngilevalo ngoba Nkosi uma phambi kwakho kuwumlilo akulinganiswa nomunye umuntu wasemhlabeni kodwa shebenzele ukuzokubabaza njengoba athi sebekhulumile kakhulu bakhuluma nasama kwesazana ukuthi amafutha esitolo kunalezi zinto ekuthiwa ama-ayi mawungena esitolo le-Pick n Pay ibhaliwe lapha i-stationary ngeke ufice inyama la ihleli khona i-stationary ngeke uzufice insipho efrijini umuntu nomuntu into nento ihlala endaweni yayo njengoba sina umshumayeli ukhulumile wakhuluma ngamasela azotshontsha Nkosi sicela thina intsha sile kakhulu naleli dimoni ngoba bonke ubona useThekwini uyafica ubona inelo elinkosazana ithathwe yena inkosazana khona la yayidayisela amandi siyayiphoqa kwabezizwe kuvele kube buhlungu usuyibona into yelinye iNazaretha isilengisiwe lapha emandiyeni kuba buhlungu ngoba lezinto esinazo sizenzele uNkulunkulu wena iNazaretha uthatha imvunulo yomunye umuntu oyidayisela omunye umuntu wezizwe uthini angalula maNazaretha ngiyaxolisa ukulula ngiyacela ukuthi uNkulunkulu sengathi angangikhumbula akhumbule nomuzi waseKlabond uthemba ukuthi mawufika khona eKlabond waselisa Nkosi idimoni lingenisile Nkosi kamakhosi ngisho ingane ezizala nani idimoni lotshwana ngiyacela ukuthi uNkulunkulu njengoba wakhuluma efikile emzini waseKlabond wathi uNkulunkulu ucela liphele uyixhwala njengoba ngiyacela Nkosi ngoba uThixo kusho ukuzokwenzela Nkosi usisemizwini uJehova Inkosi yasebuhleni unyazi lwezulu amen lokhu uqile phambi kwesihlalo sobukhosi nomusa wakaMdunge eNewcastle enkulisa Thempele ngizobonga kakhulu unyazi lwezulu ukuthi langisindisele ubhuti wami uLucky Mdunge kwathi ngo-2013 ngoFebruary esebenza eDelmas eMpumalanga ese-ofisini nomunye umfo wayesebenza naye bagula bavuvuka imlenze ubhuti wami wavuvuka lo mlenze waka-right lo munye umfo wavuvuka lo mlenze waka-left base bayahamba baya kudokotela udokotela wafike wathi i-cancer kuzomele benze i-treatment lekuthiwa i-chemotherapy nangempela-ke bayiqala i-treatment for 6 months yaphela 6 months wasethi udokotela manje-ke sekumele benze i-radiation treatment iyona ezolohlisa lemlenze yabo evuvukele kodwa le treatment iyalwenza wesi unyawo lwavuvuka kakhulu engasakwazi ukuhamba esegaqa ngamadolo wasethi lo munye umfo wasebenza naye abaye enyangeni eMozambique izobasiza ngoba lento into yesizulu kodwa ubhuti wami wala wathi ngeke aye enyangeni uShembe khona wangithuma ngoba udokotela wanele wabona ukuthi unyawo seluvuvuke kakhulu sekwazi akasakwazi ukuhamba usegaqa ngamadolo wathi ngcono balinqume ngoba luzothelela lolo lunye kodwa ngokuthi sinoNkulunkulu esibikayo izinto zenzeke wathi ubhuti wami angiyombika enkosini umhlangano wawuseJudiya
ngathatha u10 rand ngahamba ngayobika ezimbengeni wathi ebengibika kuye wathi inkosi imbusise ubhuti wakho uzophila uthe ezobhuti wami wezwa kuthiwa lo owathi yena enyangeni eMozambique wezwa kuthiwa useshonile ubhuti wami wathuka wathi kushuthi naye uzoshona kodwa ngonyasi lwezulu angazange ashone wathi udokotela wama-admitha esibhedlela sebethi bayamnquma umlenze banibhandisha wonke umlenze bambulala ngalo mjovo obulalayo benze ukuthi angabuza uhlungu mase bemnquma kubathe mabemkhakha amabhandishi wavele umlenze waqhuma amanzi agcwala umbhede ngoba ngase ngiyile kuNkulunkulu unyezi lwezulu ngayombika ubhuti wami ngizodlulisa ukubonga okukhulu ukuthi ubhuti wami waphila kuze kube namhlanje uyaphila uyasebenza ngiyabonga inkosi busisele ezweni Shema Nazareth. Lokhuluma lapha unwalethelelo owakaZulu kodwa bangaziwe ngezinto ethi ngisuka eStenga eThebelini lasedvukeni ngiphethe uMshumayeli uNdlovu. Manazaretha nami lapha ngizwe ibongela ngokuba uShembe ungikhumbulile ungithandile ebantwaneni bakhe. uShembe Manazaretha wangisindisa engozini yemoto. Wangitshaka Manazaretha yaseSaskwebheka yangishayisela ngingasekhaya kepha Manazaretha ngingaphansi impitshizile uDade ngaboni ngaphambili ukuthi kunomuntu ampitshizile ngemuva kepha Manazaretha ngabiza igama laShembe wangaya nasengilakile ithemba Manazaretha ngiza usuku lami lokugcina namhlanje kodwa uShembe Manazaretha wangikhumbula wangibheka wangithanda yangibitiza Manazaretha ishaki yaseSasco ngangathemba kepha uShembe ngamemeza kwakanye ngathi hawu Shembe sungaze ungilahle baba kwaku-2011 ngangifunda ugrade 3 ngahamba Manazaretha ngalo lelo suku yahletshela ikhaya kwakhona umama ngazi wangona kanjani ngoba wayesemzini wakhe kuVrandi wamemeza wathi hayi khona ingane eshayisayo lapho ungaboni na wayehletshisa Manazaretha itraki yayiza kumina ngemuva kepha ifika ngethambeni yona yayimpitshisa unyawo wahlehlela wayaphambili ngoba umama wayesemmemezile ngangakwazi ngisho ukuhamba Manazaretha ngangihletlela ngihamba ngezinqa wahamba wayojika phezulu wabuya wazongithatha ngasizwa osisi bami ngicela Shembe uzubakhumbula babheke bathanda ungikhumbulele nabazali bami Manazaretha yakhe itraki yahamba yaphambili ngasuka wangibona udriver wahamba wayojika ngangena kuyona Manazaretha yona le traki ngishayisile yangisa esibhedlela ngahlala Manazaretha angisazi ukuthemba ngathi ukuthemba ngahlala Manazaretha esibhedlela ngahlala ithemi yonke kodwa akaze ngize ngiphinde Manazaretha ugrade 3 ngadlula ngaphasa ngenxa yonyazi lwezulu Shembe yonyazi lwezulu uzungikhumbula ubheke ungithande ngomntwana wakho ungikhumbulile nyazi lwezulu baba ubesebenza kodwa mase sifika usuku lokuthi kurejiste emsebenzini engarejiste abafika phambi kwakhe barejiste kodwa yena wayesesebenza iminyaka engayitholi umsebenzi Manazaretha wayesebenza ngingasho Manazaretha uzayawutholi
wayesebenza kodwa engarejistiwe mase semele utharejiste mana sengarejista kodwa unyazi lagcela imkhumbulile nganikele eThempelini lwamkhumbula amaNazaretha namhlanje urejistiwe ubaba usebenza eSASCO khona eSASCO eBheka Elushiwe ingwele ngikhumbula ngibheka ngithanda angikhumbule ubhuti wami ole Esther ethuyo resho bengcwele uzumkhumbule abanyazi lezulu uzumbheka umthandi akakwazi akwenzayo shembe nyazi lezulu uzumkhumbule umbheka umthandi uhambele kuye shembe ingcwele ngoba uyaphuza abanyazi lezulu ayesonto kodwa manje akasalazi isonto shembe ingcwele uzumkhumbule shembe umkhumbulele uma wami ungikhumbulele lo baba uzungikhumbule nami umbheke umthandi ungiphi inhlonipho shembe ingcwele ngoba shembe ingcwele inhlonipho siyaphela singamakhosazana angisho bakuthi angiyahlonipha shembe ingcwele ngicela ungikhumbule umbheke umthandi kumntwana wakho Nkosi yomsebenzini ngihlomise Senkulu yaseBhlemba amaNazaretha unyazi lwezulu lokhulumayo usibongile wabeNtshangase okungizise lapha ngizele ukuzobonga ngelinye ilanga kusenkosi uthi ngolamakhosazana sesiyasuka ngoba sasikade sakhe ngale bahlabise emzetheni sesiphindela ekwesaba eNtshangase mapiwa fika ebekwa khona umuntu wayesekhona ubhuti omdala ubaba wayengasekho babekwe nje kahle kuthe emveni kwey'nsuku kanti lapho akubekwa abambeka khona umama bambeka endaweni enemamba kanti bona bayazi ukuthi njengoba bembeka nje bacabanga ukuthi le mamba izoshayela ibhuqe ngoba imamba ayishiyi lutho wakha yaphela iminyaka emihlanu emva kweminyaka emihlanu babona ngenzakala lutho bathe besuka kwasebiza umhlangano kwathiwa lo muza waziwa ukuthi wabekwa kanjani lolo daba lolo bahamba laze lazongenelelwa isilo bonke laba babehlangene ngegama lamama bethakasuke umama ngesikhathi sebelokhu bethakasuke wasuka weze inkosini unyazi enkosini uthini uthe mayefika wabika udaba wathi inkosi uthini abakuyeke mama wakhe kuthe bonke laba babehlangene ngegama lakhe inkosi isilo sabadla inkomo yena waseyahlala kwaqhubeka kwapheka uhambe kwahamba kuthe sekuyinkosi unyazi wezulu wathi mama ngelinye ilanga eya eThempelini kwase kwakhona abasaphelene nalaba abaphuma la ekhaya abalapha ematendeni uthi mayehlangana nomama uthi hawu wemama ungabomnyeka lo shembe wakho umkhonzayo khonza uNkulunkulu wangempela ususehlule sithumelela izulu sithumelela yonke into awenze lutho cha uyamkhonza ushembe wakho manje imisebenzi yakho Nkosi yamakhosi yonke leyo uthe ngonyaka odlule ngangisuka la eThekwini siya emkhehlweni wengane yenkosi uMdletshe esishadile manje eshadele inkosi uSibili ngifike ngedlu ngithi nje ngisazosuka la ngithi mina i-ID yami angiyiboni ngisho enganeni ngidlala nayo ngicine ngingayitholi bese ngithi mina akulungile ukuhamba i-ID ungayiphethe bese ngithi mina kodwa akusenani sengiyothi ma kukhona okwenzakalayo nali ifoto bayobona ukuthi ena ngingaseNazaretha
ebese siyahamba ngifike ngedlule ngibeke imthwalo ekhaya bese ngithatha ingane ezintathu nalena ngithatha ingane ezimbili ekhaya nalena esathu ebengivele ngisuka nayo la sathi masiphuma nje kwaNongoma angazanga kwezwa nje sekhuluma izulu kanti imoto lesihamba ngayo isiyashayisa wakhala wonke umuntu bathi weshembe nyazwezulu kodwa lapho yabhokana imoto akekho wazi ukuthi saphuma kanjani ngoba enye nje ingane le yaphuma ngewindi kodwa nje mina ingane engihamba nazo saphuma singenalutho ngegama lonyazwezulu osiye sabatha siyabonga sicela kodwa ukuza kwethu phambi kwakho kungakujabhisi inkosi yomsa ngoba asiwenzi osekufanele lezi ingane njengoba anti bekhuluma nje zisuka kubazali ikhona into ebuhlungu yenziwa ngabazali ingane mathi ingane yashada iza ethempeleni ingane ize eseyazi ingane ukuthi ayifanele ukuba imbathe okwamakhosazana athi umzali enakuqala ngayo yini ekugcineni kunakho konke ingane uthola ukuthi iyahlanganisa la ibisiye ekhaya iyothi mayisihlanganisile mhlambe emva kwey'nyanga ey'ntathu uzothi ingane ikhulele kodwa mhla isiyoshada imbathi imvunulo yamakhosazana lezi ingane zisuka kubazali bethu masimthandeni ushembe bazali bethu ithi incwadi njengoba antibesho iy'ngane ziyabhekwa emathempeleni uma ingane ingabhekwe emathempeleni yicala labakhokheli ngoba umsebenzi wabo manje ekugcineni ebese kuzozondwa o-anti bese bebuzana ukuthi nathina bo-anti bahlalelani bona bengagani bahlalela iy'ngane zethu ngoba njengalezi iketi nje eziy'gqokayo ziphuma kubazali lezi y'ngane manje nabazali bethu siyacela ukuze uJehova asikhumbule njengoba kunomthetho ukuthi inkosazana ayimtholeli umntwana emzini kayise umntwana izimtholele isishadile okwesibili ubaba uyasithanda ngoba ingane yakho ngesikhathi yogana akho mshaye kodwa inkomo ikhipha uzothi ngiyabonga Nkosi ingane yami iphuma ngomthetho kodwa manje ungazi ukuthi zikhona iy'nkomo ey'lotsholwa iy'ngane may'lotsholwa zize ubaba usakhela imizi ngey'ndlela zonke kodwa thina siyayibhidliza kukhona nje omunye umama owathi mayefika ingane yakhe izobhekwa kusho yena athi hayi ingane yami ayinalutho ekubeni ingane yonakele egcineni ebese kuzoliwa nalaba ababheka iy'ngane manje kwabona bayazethula ngoba umuntu uyenze into naye akabayiyo omunye wathi iy'ngane ziyixoshile iy'ngane zenza bo-anti emgidini bo-anti thina sikwazi ukugida nomuntu okhulelwe kusho ingane kanti ugane bakhuza ibhadi o-anti hayi bonazelapi nini umuntu okhulelwe ngathi ingane siyesifundiswe esikoleni ukuthi umuntu uma ekhulelwe ukuba kanjani hayi base beshiswa lengane kwathiwa hambani imbizi yaxoshwa lengane bathi nje o-anti ungabisabuya emgidini wenza lo mama wezolwa lo-anti ekugcineni kwaze kwahanjwa kwayiwo komama laba ababheka iy'ngane ushembe azababusise labo mama abahlola iy'ngane ngoba benza omkhulu umsebenzi ma befika laphaya bethi nje bengakayihlole ngisho ukuyihlola labo mama bethi hayi le ngane ikhulelwe iy'nyanga zinhlanu abanye bethi ziyisithupha aphike lo mama athi hayi ukuthi vele umi njengami uqinisile ngoba phela umi njengaye ngoba nayo inkosikazi akakhulelwa phela umuntu engasiyona inkosikazi yaze yahamba leyo ngane kwayiwa kudokotela ufika wathi udokotela iy'nyanga ziyisithupha abazali bethu basithandela isoko ngoba phela manje njengoba wenza njena nje ayikho into ozobuyela nayo ekhaya enhle eyisibusiso la ekhaya njengoba silana nje
sizele isibusiso maNazaretha thina ukuthi ma uzoya emhlanganweni ubuye uyalwe ngisho nangabantu abangakholwa ethi umuntu ongakholwa uyabona njengokuya lapha kwaShembe kuyahlonishwa lapha yakwaShembe umuntu uyiphatha kahle uma ufika phakathi kwaleli khaya ingane ayisayalwa ziba ngumsindo iphuma abazali lezingane ingane umtshelo kuthiwa lapha yabuya uze siyakuphindisela ngisho phansi manje angiyazi le ndaba ukuthi izoyothiwani kodwa iyolunga mhlaba baqina ngasohlangothini lo mama bethu abazalayo ngoba indaba isala ngakona ingane inawo umthetho ekhaya ngaphezulu komzali manje nathi emakhono asikholelweni ukuthi sifike kuleli yazwe esithenjiswa lona esilithanda singalibonanga ukuze sifike siyofikiswa ukuthi senze kahle uNkulunkulu siyambonga izolo nje thange kufonelwa ubhuti wami uthi umakoti wakhe ethiwa uyethu uyobeletha manje uyohlinzwa yacela uShembe ahambe naye uNyasi hayi nempela ngahamba ngayobika ezimbengeni uphumelele kuhamba kahle futhi umkhulu uNkulunkulu uShembe yasakhela imisi yobaba mkhulu wethu inkosi busise nezwi izwi lezulu izwi lezulu li ngicela inkosi yamakhosi ungibambe uvalo inkosi yomusa igama untomfuthi lokhulumayo owabashandu isibongo wenza imizi yakho yamningi baba ngidabuke menimothi kodwa ngizinzela lapha embelebeleni ngokwamatohana esikole ngithi ngisukume ngibonge kakhulu inkosi yamakhosi ngoba awusikweleti lutho konke osenzela khona kusuke kuwumusa wakho nothando lwakho nakho konke Shembe osenzela khona asisho ukuthi yikhona okusiqhubayo ukuthi sizwe kuwe inhliziyo yethu sayenza ukuthi ingakhohlwa ukuthi sikholela ukuthi ngelinye ilanga makusithela imizimba phansi kwenhlabathi umoya uvuka ukubone ngane yana ngicela ukubonga Nkosi yamakhosi usisi wami ongumKristu uthelele ngelinye ilanga wabona ibhokisi lomncwabo egcekeni ekhaya uthi wathi mayeyolivula wabona inkosi nyanga yezulu phakathi engathi lele emanzini uma egijima eza kubhuda endlini esigijima amandiseni inkosi ngiyibona ivele ebhokisini mayefike ebuza ubhuda uthi
kwenze njani baba wavele ebhokisini yathi inkosi ngivimbile lapha ngoba ukuba angikho lapha mina ngabe senangena nonke nini yilokho okuye kusenze ngazuthi siyahlanya ngoMarch last year inkosi lizofika embelebeleni kwathi ngomhla ka-22 khona ingane lizoshadela kwaNongoma yasemsinga kwangubani isibongo yakhona mhla ka-22 yathi sisi ingane umagojana wami seyidlisiwe esikoleni zidliswe ngopoison zuthu kuthiwa ziyayibhonga manje ngathi mina Londi tshela uma wakho ukuthi akaphuthume ayihambisele amanzi abusisiwe ningavumi ithathwe i-ambulance ingakawaphuza amanzi abusisiwe wathi nalokho nkosi yamakhosi angikhulumi ngoba ngazi izinto noma ngihlakaniphe kakhulu nginethembe luwuwe enhliziyweni yami ukuthi Shembe ngingabi yihlazo esifundeni sokuthi ingane isiwe ekliniki yayisiwe ekhaya ngasho ngathi Shembe nakuleyo moto ehamba ngayo yiba khona wena bafika ekhaya bayiphuzisa amanzi abusisiwe lenye angifuni ukuthi bese ngazithi ngiyayiphakamisa nakho lokho kwakufanele sishumayele kwakufanele sibayiphuzise zombili lezi ngane amanzi abusisiwe kodwa ngiyesaba ukuthi ngoba ngilazi ithemba lalababayi ukuthi liyini abagijimele ethembeni nabo nami ngiyethembeni lami unyazi lwezulu bayiphuthumisa ekliniki kodokotela waphela ama-hour wathi uLondisisi engifonela wathi uLondisisi isishonile lengane edliswe kanye nengane yasekhaya kusho ukuthi leyakithi izolandeka ngathi Londi seniphuzisile namanzi wathi simphuzisile sisi ngathi mphuthumiseni ekliniki bamphuthumisa ekliniki bafika bamsheka bahlengikazi bathi awunalutho kufuneka kuye kudla into ey'baba kuphela sikhuluma ngoNkulunkulu onjalo izwa lesiyeke Nkosi yamakhosi khumbula imindeni yethu nyazi lwezulu Nkosi busiseni ezweni siyazidinga lwezulu lo oguqile ngaphambi kwehlalo sobukhosi kunoSipho uNgwangwanyana abamaziyo bamazi ngoMisephi ekuthandaneni ithempeli baba wasikhumbula ngo-1995 ekhaya kwaguguleka kakhulu umfowethu uSibonelo Nkosi yamakhosi ekhaya iSabatha babengalazi kwadlula umfundisi uMagubane umfundisi wohambo kwathiwa ekhaya nangu uShembe ngoba kaNazaretha sibizwa ngoShembe masenza izinto ezinhle futhi masesonile sibizwa ngoShembe kaNazaretha umfundisi uMagubane washisa impepho emsamo kaNgwanyana emzini waseGumeni wabiza amadlozi wabiza izithakazelo zakaShembe kwathi umntwana waselindwe ukuthi kuyaphuma umndondo kanti umntwana uyasinda baba Nkosi yamakhosi singabantwana bakho ngicela usiphe onembeza usikhumbule silesabe ihlazo usikhumbule Nkosi usiphe umphoza emathempelini ngoba izwe linje ingoba asisambozi inkosi futhi senikuzwile Nkosi baba Ngipha
ngikhetha inkosi esikhulu uManazareth uMyosizulu. Baba Nkosi amakhosi nginovalo baba ngiyasaba. Ukhulumayo uRose acela isibongo. Baba Nkosi amakhosi ngizobonga mina ngezinto eziningi osenzela zona ezinhle emndenini wakithi. Baba ngikhumbula umfowethu ngo-2000 sesihamba baba Nkosi amakhosi sesikoleni masiphuma ekhaya sesikoleni sawela ibridge maswela ibridge baba Nkosi amakhosi sesiyongena kunkwa umfana baba wesamncane umfowethu wena 5 years ngithi ngimbambile baba umfowethu wabaleka wawela kwafika imoto yamshaya baba wethu sandiza futhi waqhamuka imoto yesibili baba yamshaya wawe Shembe Nkosi amakhosi sakhala singamazi uShembe emndenini wakithi sithi umfowethu uzoshona ngoba wesamncane amathambo esathambile. Shembe siyabonga ukuthi usikhumbula isithe sifike ekhaya umama wethu umakhelwana weNazaretha wesemthatha umama emletha le ekhaya ebuhleni. Manezaretha uthe umama esefika lebuhleni eyobika kubaba omkhulu uThimbi leNkosazana ethi baba ingane yami yakuleshe eswemoto esuthu. Isiyakhiphi isibusiso inkosi inkulu esebuhleni yasilwesulu athi uzophila umntwana. Manezaretha ushamba uNkulunkulu ubani ungashayiswe imoto embili ephila emhlabeni. Manezaretha simthembeni uShembe baba ngizosibongela nami ukuthi ngakula baba ngingenalutho baba ngidliswa abantu ngasawazi ukuhamba enyaweni zami baba ngingezwa kodwa namhlanje baba ngoba ngingokwazi usengisukumile ngiyakwazi ukufika entabeni baba ngicela ungiqinise idolo lami nonyalo lami baba ngicela uphila baba ngizobonga nefoto elihle baba wangipha lona baba ngithi ngiyashutha wena uNkulunkulu omehlo asezulwini waphuma usuhamba nobaba uThimbo Manezaretha ushamba uNkulunkulu ubani wathola izinto ezinde kanje Manezaretha asiphatheni kahle baba ngicela ukukhumbula okhokho bami bahlishwa amadolo omathele baba ukukhumbula uma wami athola umsebenzi inkosi Mbusinzwile. Siyabonga ukufakaza okuhle okunale esiphiwe indaba epheza inkosi izibabusise. Sizovala inkonzo yethu yamanje ngesihlabelelo sama-77. Sicela uNkosana umzi wakhe Ncube asole ngalesihlabelelo inkosi Mbusisi inkosi uSikhwama wabanzwele. Sanibona sihlobo